uJesu Kristu inkosi baba Mtsibande. Ngiyabingelela kubaba nakumama Mtsibande. Entabeni yendlu kaJehova kuyabonelela nasekhaya lezi. Ngibonga uNkulunkulu baba Mtsibande owaba necebo lokuba ngingene ekhaya lezi. Baba Mtsibande kwathi ngo-2007 ngezwa izwi likhuluma nami ebusuku ngilele ephusheni lithi uyazini ukuthi unezono. Ngathi mina lathi yebo. Ngathuka khona lapha ephusheni ngabe sengizisho futhi mina izono laselinyamalala ngaphaphama. Ngahlala baba ngasaba nokuphumela ngaphandle. Ngathi leli zwe elikhulumile kusho ukuthi bonke abantu bayangibona ukuthi nginaleli zizono. Nabangaziyo bayazazi. Ngahlala ngingakhulekile ngaze ngahlaba imbuzi nenkukhu. Ngingazi nokuthi ngihlaba ini, ngixolisa kubani, ngivuma kubani. Ngenza nje baba kwafana akwangabe nomehluko kwafana. Kwathi ngo-2023 ngingene ekhaya lezwi. Ubaba wase echaza ngokuvuma kwezono nangokubhukha, ukubhukha nangokubhala. Ngenza njengoba ubaba echazile ngabhala. Ngakuthola ukuphumula sengibhalile. Angiphindanga ngarirecall lelizwi. Angiphindanga ngarirecall. Kwathi noma ubaba senginika idate ethi 2026 ngathi hayi baba udidekile ngisazomfonela ukuthi idate yiyo yini. Ngase ngithola iVN ethi bonke ababhukhayo njengamanje bathola idate ya 2026. Ngathi hayi kusho ukuthi akadidekanga. Angilinde ngoba lelizwi lilolanke zakimi from 2007 u-2026 ukusasa ngalinda. Baba lafika usuku lami. Ngavuka ekuseni ngageza. Ngathi ngiyisontweni. Ngahlala ngalinda ngakhuleka. Ngahlala ngalinda. Ngahlala impela ngathi ngisesontweni. Ngaze ngamfonela ubaba. Ngavuma izono zami. Emva kwaloko ngalala ngosuku engavuma ngalo. Ngalala ubuthongo. Kwangazathi khona into ephumayo ngaphakathi kimi. Ephumayo. Kwangazathi ngizelwe manje ngumntwana omncane. Ngathi angisazi lutho. Ngathi nje baba ngiyambonga uNkulunkulu. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Baningi bonke abalidinga leli thuba ngathi bangalithola bonke ngoba bakhona abangakalitholi kodwa abalidinga. uNkulunkulu asibekele wena baba uJesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhayeni lakaNtsibande, bingelela ubaba nomama egameni likaJesu. Ngifuna ukuthi ngithanda ukunibongela kakhulu ngomkhuleko wawumama obusekhayeni lakaNtsibande. Benihambela uNkulunkulu, bazali bethu benikhumbule nje benamandla inkonzo yomama. Ngizwe ngokwahlukile nje ukuthi cha uNkulunkulu bekhona. Kwafika-ke lapha nje bese ngisabalalela leyo nkonzo kubuye kwabekeka ukuthi kimi ngibadabukela kakhulu abantu abaphumayo, abaphuma sebefakiwe. Mina ikhaya lezwi kangilibizi ngokuthi ikhaya lezwi, ngilibiza ngomkhumbi. Since ngangena mina kwambuleka kumina ukuthi umkhumbi lo ophuma emkhunjini unebhadi nje, unebhadi umuntu ongena othi sengenile emkhunjini aphume atshela ukuthi mhlambe ukholisa abantu, khona abayalayo noma uyala umuntu omfake emkhunjini ngoba ezwa kuthiwa uyabusiswa uma emfake emkhunjini. Mina cha bantu, isibo sami isibusiso ngeke sihambe nomuntu okhetha ukuyihambela yena. Mina mase ngibusisiwe nje asiphumi kimi. Ngabe uyayikhohlisa mecabanga lokho. Okunye ukuthi abanye bacabanga ukuthi umkhumbi uzohlukana nomnikazi wawo noma ikhaya lezwi lizohlukana nomnikazi walo. Cha, kuzokwenzeka bazalwane. uNoah wakhe umkhumbi wahamba nawo, akasalanga. Akufunwanga omunye ozoqala phansi angene esikhundleni sakhe.
Ngifuna ukuthi njengoba silindele uJesu nje ozobuya, umkhumbi uhamba nomnikazi wawo nabantu abasemkhunjini ophumile kwakhe lokho. Nje yilokho ngithanda ukusho ukuthi kuye kwabekeka lokhu ngisayilalelele le nkonzo nje. Kuhlala-ke kumina kudlala ukuthi ngempela uJesu nje webuya nje. Angazi noma siya-understand-a ngempela samakholwa, ngoba abanye ngisho sebesumfakile egruphini uvela afika ahlala angaceli angabhukhi sengathi akanazono. Zikhona izono noma ungasindiswa, zikhona izono futhi awuzenzi uNkulunkulu engekho. Umuntu onzenza isono usenze phambi kaNkulunkulu. Uma usaba ukusivuma okwakho lokhu ukhohlisa usathane ukuthi musuzivuma isono, kodwa uNkulunkulu usenze phambi kwakho. UJesu Kristu oyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Bingelele baba umpostoli baMtsibande nomama umpostoli baMtsibande, mndeni wonke egameni likaJesu Kristu waseNazaretha. Siyabonga usuku uNkulunkulu asiphelweni ekuseni. Ngiphakamisa ukubonga uNkulunkulu baba, ngizofakaza ebusuku namhlanje bengihlaseleke kakhulu, ngilale ngingenalutho mangiphaphama la ethangeni lakwa right, ngizwa angazi lento noma bekuyizibhobo ngathi khona into lento imengigwaza ngizwa ukuthi icima enhliziyo, ngakusho ukuthi ngiphaphame kanti ngikuleso simo. Ngavele ngathi uJesu Kristu inkosi, ngilokhu ngibambile uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngezwe sekungathi kuphuma nenyembezi manje ngisebuthongweni ngisho uJesu Kristu inkosi. Kwazi kwabe buyaphela ubuthongo, uJesu Kristu inkosi, kungathi akuzwakali. Ngilokhu ngishilo uma ngithi kanti ifoni beseduzana ngivele ngiyithathe ngizwe ukuthi iyathatheka ngiyivule. Nanku umkhuleko kade ngilale ngiwuvulile, umkhuleko abaseRoma 10:9 ngivele ngiwuvule vele ngubeke phezu kwawo umlenze. Ngilo ngisho ngapha uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngezwa kwadamba kuthe emveni kwaloko kwaphela kwathi nya, ngoba ngizizwe sengilele ukuthi awu seyidlulile lempi. Mangiphaphama-ke kuphinde futhi ngoba kusesebusuku ngiphaphame futhi, awu ngibuye futhi akusephelile lento, ngibuye ngiqhubeke ngizumeke kwaze kwasekuseni. Ngizobonga amandla kaNkulunkulu impela. Nami ngibonga ngaleli Hubo 124:7 ukuthi umphefumulo wami uphunyukile njengenyoni ogibeni lwabacuphi. Lwaphuka ugibe lwesitha, mina ngaphunyuka ngasinda. Impela usizo lwethu lusegameni likaJehova, yena owenzile izulu nomhlaba. Siyabonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Hayi ncebe yenkosi, hlala uNkulunkulu, bizo uNkulunkulu. Ukugcobile futhi uNkulunkulu, akukho kuyokuvelela. Zinkulu izimpi ngawe baba, zinkulu. Uma ngisezwa nje lezi eyichazwe ekuseni, nathi sikuzo lezo zimpi ey'kanjalo ngekhaya lezwi. Nangalo mfundisi esithathekile ngaye simlandelayo, ngalo Jesu Kristu esimshoyo, simbona uJesu Kristu inkosi usenzela imali. Yeyi baba ngithi hlala siyakukhulekela ncebe yenkosi ukuthi uNkulunkulu akwembathise. Ngani baba engakholwa ngisho uJesu uqobe ehamba ngey'nyawo emhlabeni, enza iy'manga, ephilisa abantu bafuna ukumbamba bambulale. Wena ububani-ke uphila njengathi la emhlabeni? Hlala ncebe yenkosi, hlala. Izinto ey'phethe yizo ezasezulwini, ngeke bengakulwisi. Bayakulwisa, bayakulwisa baba, bayakulwisa. Buningi ubufakazi, isikhathi sincane. Khona ngisho nowangapho omunye umama nami engahlangana naye, sihlangana kwenye igroup ehluphekile, ngathi ngimlayela ngoba wathi ungwalapha eRichards Bay, ngathi ngimlayela yona, wathi heyi angimfuna kumbona lo baba lo, ngiyazazi iy'ndaba zakhe. Ngathi nawu lo mama akafuna izulu lonke bafowethu. Hhayi ngamshiya kanjalo, angangamgobholota. Kodwa nje ngithi baba, nami ngithi hlala kuJesu wakho, uyimpela okubizile
futhi abakhethiwe njengokusho nje abakhethelwe izulu ibona abazosala, abazophuma laba abangakhethelwe izulu. Siyabonga Baba, siyabonga thina. Into zakho ziyasiphilisa, ziyasisindisa. Yonke into osifundisa yona ivela kuNkulunkulu impela, futhi nje lo moya uphumile ngempela ukudwengula ingqondo zabantu njengoba lo mzalwane echaza, uphumile lo moya. Uma umuntu engaqini, hhayi uzodwenguleka. Siyabonga kakhulu Baba, siyakukhulekela sithi uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi Baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela ekhaya kwaNsibande, ngibingelele entabeni endlu kaJehova kuyabonelela, ngibingelele ekhaya lezwi lesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukudlulisa lo bufakazi emva kokuzwa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bakhona bangakholwa ukuthi ngempela indaba yokukalayini yokulinda ayenziwanga obaba Nsibande. Futhi inkosi uJesu uma sibhala phansi asibhaleli ubaba Nsibande, kodwa sibhalela yona inkosi uJesu. Futhi iyethembisile ukuthi uma ngempela sidlule emhlabeni ubhalile phansi njengalokho wasenza isono uyothethelelwa. Ngangingakholwa-ke Baba ngo-2022 ukuthi ngempela lento iyiqiniso. So ubaba wathi uma enginika i-date ngo-2022 enginike eka-2023 ngangakholwa enhlizweni yami ngoba kakunesona esasingicindezele kakhulu. So ngangibone ngazuthi nje kuyofika iy'nsuku zami zokuthi ngivume ngoba sengidlulile emhlabeni. So ngingakholwa enhlizweni yami nje, kwaba nokubalisa okukhulu enhlizweni yami ukuthi hawu ubaba ngiyobe ngisaphila pho. Futhi-ke ukubhala phansi kimi nje kwakuyinto ukuthi hawu ngizobhala phansi ngizothethelelwa yini uma kungenzeka nje ngife manje, ngizobe ngibhale phansi and then ngizothethelelwa yini. Ubaba-ke wayechazile uma enginika i-date ukuthi inkosi uJesu yasho ukuthi yebo, uma ngabe ubhalile njengalokho wazivuma isono uzothethelelwa, kodwa ngikholwa ngalokho. Inkosi-ke yangisiza ngilo ngikhuleka nginxusa kungakafiki usuku lami ukuthi ngivume izono, ukuthi inkosi ngicela ngempela ingisize ingenze ngikholwe lokho. Kwathi-ke sekuzofika usuku lokuthi ngivume izono, ngangakavumi kodwa sekuzofika usuku lokuthi ngivume izono ngaphupha nje ngabona umbono. Uma ngibona-ke ngikule ndawo ngizongena emnyango kubizwe igama lami ingathi yimi o-next. Angimbonanga wayephambi kwami kodwa nje ngabona mina sengizongena. Ngingena kuleyo ndlu ewu-2 room. Uma ngingena kumnyango wokuqala bese ngiyongena kumnyango wesibili. Uma ngingena kumnyango wesibili ngifica umuntu uhleli lapha phansi engizovuma kuye. Uma ngabe ngifika lapho ngifike ngiguqe phansi, ngiyafuna ukumbheka lo muntu kodwa ebondeni ayencike kulo noma kuyibonda ayelapho khona kwakudlala imibani. So ama-lights lawa ayekhanya kwakukhanya engakujwayele. Ikhanda lami lalingavuse kuba ngimbhekeke. Hhayi-ke ngiqale-ke ngivume. Into engayinothisa uma ngivuma izono lezi engiyibhalile ebhukwini lami vele. Ngiqale-ke ngiyivuma. Ngithe uma sengivuma lesi engangithi baba sasengicindezele kakhulu. Enhlizweni yami ngiqale ngithuke nje ukuthi ngizovuma lento engaka kuyena. Kodwa ngiqonda ukuthi lo muntu ngathi uyabona yonke into. Ngithe uma sengivuma lesi kwamane kwenzeka isimanga nje sento engingayazi. Kwamane kwangathi kuzamazama umhlaba. Uma kuzamazama umhlaba ngathi uyawa, uyadilika, kuqebuka amadwala, kuqebuka yonke into. Ngiqonda ukuthi hhayi kusho ukuthi ukuphela kwami-ke manje. Ngisabheke lokho ngibone ngichakwe ingelosi yobumnyama eyayimnyama nayo ingichake kabi, ibaleka nami. Kodwa ingisusa endaweni enye nje embi emnyama, ibaleka nami. Ithe isabaleka kanjalo kwafika enye eyayimhlophe naye yangichaka ngoba uma ngizibheka ngangimncinyane. Uma ngathiwa ngayilinganisa njengechwane lenkukhu ngoba naye ingelosi le yayingiphethe ubumnyama eyingibambe ngey'ndlandla. Wena wabona uhele ebambe ichwane lenkukhu, yayingibambe ngalolo hlobo ngey'ndlandla kabi. Yafika le eyayimhlophe nayo yahwitha. Kwaba ukulo okukhulu sezilwa zombili-ke manje. Kwaba ukulo okukhulu
kodwa le emnyama engithi ingelosi obumnyama yagcina inqotshiwe kwangathi yawa iphoseleka phansi endaweni engingayazi. Kuthunqa uthuli kule ndawo, angiboni nakahle, kuyaliwa nje, kuyaduma, ayikho into engiyibonayo. Ngithe ngisathuswa yilokho, le yangihwitha, yabaleka nami, yabaleka yandizela phezulu kakhulu, nami yabaleka nami, ithe isuka nje yabe ngiphosa phambi kwalo muntu engithi mina ngangivuma kuye izono. Yavele nje yangiphosa ngithi fu lapha. Ngithe mangiwela lapho phansi, yimi ngaphaphama, nangu umuntu usekhona. Ngambheka, nginamahloni manje okumbuka and ungibhekile. Ngithe mangisashaya amahloni kanjalo ukuthi inkosi yami, yini ngabe kwenzakaleni, yini lokulwa nje kwakungifakela amahloni, into ade yenzeka kwakungifakela amahloni. And then wavele wangibuka baba, wathi kimi, uyabona into engikukhiphe kuyo. Hey, ngambheka, wathi hamba ungabusona, uthethelelwe, hamba ungabusona. Ngavuka lapho ngasukuma. Ngithe mangisasukuma lapho esethi biza uZanele, ubiza uZanele uyena olandelayo. Ngaphuma-ke ngomnyango, ngaphuma ngobonde leli engithi lalikhanya imbani. Kwaba lula kimi ukuthi ngidlule kulo, kwakungathi angazi alizange lingivimbe, ngamane ngadlula nje, kwadluleka. Ngithe mangifika phandle emnyango, kunabantu nolayini omude kakhulu. Engakunothisa kwakuwabantu abangakhulumi ulimi lami, abanye babo, noma babekhona babekhuluma ulimi lami, kodwa abanye ilanguage sasingazwani. Nabo babekhuluma ilanguage yabo, kuyabantu abanhlobonhlobo, nabo bebamba ulayini bephethe amabhuku ezandleni zabo, noma ngokuthi ama-exercise ezandleni zabo. Ngaphuma-ke ngicinga lo Zanele, ngoba abanye babengangizwa nokuthi ngicinga uZanele. Ngacinga lo Zanele-ke, ngacinga lo Zanele, uZanele ngingamtholi, kuwuye okumele abe next. Kushuthi kwakumele kube wuye elayinini oba ngaphambili. Ngamcinga-ke ngingamfumana, ngahamba ngashona kude, ngilandela lo layini ngendlela owawume ngayo. Angazange babuthi uphele lapho, wawumude kakhulu, wawumude kakhulu nje, wawuhamba nje i-distance ende. Ngahamba-ke, ngahamba lutho ukufinyelela la ulayini uyophela khona, ngoba ngangicinga uZanele. Ngaze ngaphaphama, ngingamfumananga uZanele, okwakumele angene abo next. Ngifisa ukufakazela kubazalwane ukuthi inkosi uJesu esinikeze i-date, inkosi uJesu ebona la ubhala khona, ngoba iyazi, ingakho ingafuni sibhale ihloko, ifuna sibhale njengalokhu wenza. Iyona iqonda exactly yonke lento elaphaya. Ngampela i-date asiyinikwa ngobaba uNsibande, sayinikwa inkosi uJesu. Ngavuka ngiqonda ukuthi Nkosi, uwena owawunginikele date. Ngakholwa ukuthi ngampela inkosi uJesu enginikele date, futhi singithethelele ngingakakhulumi ngisho nababa uNsibande, ngoba ngangingakakhulumi nawe baba. Ngaqonda ukuthi inkosi sengithethelelwe ngingakavumi, kodwa bengivumile phansi. Ngakhululeka from lapho. Kwafika isuku lapha ngivuma khona kuwe, ngase ngithethelelwe vele, inkosi singambulela ukuthi ngithethelelwe. So nje ngifisa ukudlulisa lobo bufakazi, ukuqinisa abazalwane ukuthi ngampela siyinikezwanga i-date ubaba uNsibande. Inkosi uJesu usuke uzowenza i-appointment nenkosi uJesu uqobo lwayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukubingelela ekhaya kwaNsibande, ngibingelele entabeni endlu kaJehova kuyabonelela, ngibingelele ekhaya lezwi lesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyathanda ukudlulisa lo bufakazi emva kokuzwa ukuthi abantwana bakaNkulunkulu bakhona bangakholwa ukuthi ngampela indaba yokalayini yokulinda ayenziwanga ubaba uNsibande, futhi inkosi uJesu uma sibhala phansi asibhaleli ubaba uNsibande, kodwa sibhalela yona inkosi uJesu, futhi iyethembisile ukuthi uma ngampela sidlule emhlabeni ubhalile phansi njengalokho wasenza isono uyothethelelwa. Ngangingakholwa-ke baba ngo-2022 ukuthi ngampela lento iyiqiniso. So ubaba wathi manginika i-date ngo-2022 enginike eka-2023, ngangakholwa enhlizweni yami ngoba kakunesona esasingicindezele kakhulu. So ngangibone ngazuthi nje kuyofika iy'nsuku zami zokuthi ngivume ngoba sengidlulile emhlabeni. So ngingakholwa enhlizweni yami, nje kwaba nokubalisa okukhulu enhlizweni yami ukuthi hawu ubaba ngiyobe ngisaphila pho. Futhi-ke ukubhala phansi kimi nje kwakuyinto ukuthi hawu ngizobhala phansi, ngizothethelelwa yini uma kungenzeka nje ngife manje, ngizobe ngibhale phansi and then
ngizothethelelwa yini. Ubaba-ke wayechazile uma enginika i-date ukuthi iNkosi uJesu yasho ukuthi yebo, uma ngabe ubhalile njengalokho wazi uvuma isono uzothethelelwa, kodwa angikholwa ngalokho. INkosi-ke yangisiza, ngiloko ngikhuleka nginxusa kungakafiki usuku lami ukuthi ngivume izono, ukuthi iNkosi ngicela ngampela ingisize, ingenze ngikholwe lokho. Kwathi-ke sekuzofika usuku lokuthi ngivume izono, ngangingakavumi kodwa. Sekuzofika usuku lokuthi ngivume izono, ngaphupha nje, ngabona umbono. Uma ngibona-ke ngikule ndawo, ngizongena emnyango kubizwe igama lami, ingathi yimi o-next. Angimbonanga wayephambi kwami, kodwa nje ngabona mina sengizongena. Ngingena kuleyo ndlu ewu-2 room. Uma ngingena kumnyango wokuqala, bese ngiyongena kumnyango wesibili. Uma ngingena kumnyango wesibili, ngifica umuntu uhleli lapha phansi engizovuma kuye. Uma ngabe ngifika lapho, ngifike ngigoqe phansi, ngiyafuna ukumbheka lo muntu, kodwa ebondeni ayencike kulo, noma kuyibonda ayelapho khona, kwakudlala imibani. So ama-lights lawa ayekhanya, kwakukhanya engingakujwayele. Ikhanda lami lalingavuse kuba ngimbhekeke. Hhayi-ke ngiqale-ke ngivume. Into engayinothisa uma ngivuma izono lezi engiy'bhalile ebhukwini lami vele. Ngiqale-ke ngiyivuma. Ngithe uma sengivuma lesi engangithi baba sasengicindezele kakhulu. Enhlizweni yami ngiqale ngithuke nje ukuthi ngizovuma lento engaka kuyena. Kodwa ngiqonde ukuthi lo muntu ngathi uyabona yonke into. Ngithe uma sengivuma lesi, kwamane kwenzeka isimanga nje sento engingayazi. Kwamane kwangathi kuzamazama umhlaba. Uma kuzamazama umhlaba ungathi uyawa, uyadilika, kugqebhuka amadwala, kugqebhuka yonke into. Ngiqonde ukuthi hhayi, kusho ukuthi ukuphela kwami-ke manje. Ngisabheke lokho, ngibone ngixakwe ingelosi yobumnyama, eyayimnyama nayo, ingixake kabi, ibaleka nami. Kodwa ingisusa endaweni enye nje embi, emnyama, ibaleka nami. Ithe isabaleka kanjalo, kwafika enye eyayimhlophe, naye yangixaka, ngoba uma ngizibheka ngangimncinyane. Uma kungathiwa ngayilinganisa njengechwane lenkukhu, ngoba nayo ingelosi le yayingiphethe ubumnyama, eyingibambe ngey'ndlandla. Wena wabona uhele ebambe ichwane lenkukhu, yayingibambe ngalolo hlobo ngey'ndlandla kabi. Yafika le eyayimhlophe nayo yahwitha. Kwaba ukulo okukhulu, sezilwa zombili-ke manje, kwaba ukulo okukhulu. Kodwa le emnyama engithi ingelosi yobumnyama yagcina inqotshiwe, kwangathi yawa, iphoseleka phansi endaweni engingayazi. Kuthunqa uthuli kule ndawo, angiboni nakahle, kuyaliwa nje, kuyaduma, ayikho into engiyibonayo. Ngithe ngisathuswa yilokho, le yangihwitha, yabaleka nami, yandizela phezulu kakhulu, nami yabaleka nami. Ithe isuka nje yabe ngiphosa phambi kwalo muntu engithi mina ngangivuma kuye izono. Yavele nje yangiphosa, yangithi fu lapha. Ngithe mangiwela lapho phansi, yimi ngaphaphama, nangu umuntu usekhona. Ngambheka, nginamahloni manje okumbuka and ungibhekile. Ngithe mangisashaywa amahloni kanjalo ukuthi Nkosi yami, yini ngabe kwenzakaleni? Yini lokulwa nje kwakungifakela amahloni, into ade yenzeka kwakungifakela amahloni. And then wavele wangibuka baba, wathi kimi, uyabona into engikukhiphe kuyo? Heyi, ngambheka. Wathi hamba ungabusona, uthethelelwe, hamba ungabusona. Ngavuka lapho ngasukuma. Ngithe mangisasukuma lapho, bese ethi biza uZanele. Ubiza uZanele, uyena olandelayo. Ngaphuma-ke ngomnyango, ngaphuma ngobonde leli engithi lalikhanya imbani. Kwaba lula kimi ukuthi ngidlule kulo. Kwakungathi alizange lingivimbe, ngamane ngadlula nje, kwadluleka. Ngithe mangifika phandle emnyango, kunabantu nolayini omude kakhulu. Engakunothisa kwakuwabantu abangakhulumi ulimi lami, abanye babo, noma babekhona babekhuluma ulimi lami, kodwa abanye ilanguage sasingazwani. Nabo babekhuluma ilanguage yabo. Kuyabantu abanhlobonhlobo, nabo bebamba ulayini bephethe amabhuku ezandleni zabo, noma ngizothi ama-exercise ezandleni zabo. Ngaphuma-ke ngicinga lo Zanele, ngoba abanye babengangizwa nokuthi ngicinga uZanele. Ngacinga lo Zanele, uZanele ngingamtholi, kuwuye okumele abe u-next. Kushuthi kwakumele kube wuye elayinini oba ngaphambili. Ngamcinga, ngamfumana, ngahamba ngashona kude, ngilandela lo layini ngendlela owawume ngayo. Angazange babuthi uphele lapho, wawumude kakhulu.
wawumude kakhulu nje, wawuhamba nje i-distance ende. Ngahamba lutho ukufinyelela la ngiyophila khona ngoba ngangicinga uZanele. Ngaze ngaphaphama ngingamfumananga uZanele, okwakumele angene abo next. Ngifisa ukufakazela kubazalwane ukuthi iNkosi uJesu esinikeze i-date, iNkosi uJesu ebona la ubhala khona, ngoba iyazi. Ingakho ingafuni sibhale ihloko, ifuna sibhale njengalokhu wenza. Iyona iqonda exactly yonke lento elaphaya. Ngampela i-date asiyinikwa ngubaba uNsibande, sayinikwa iNkosi uJesu. Ngavuka ngiqonda ukuthi Nkosi uwena owawunginikele i-date. Ngakholwa ukuthi ngampela iNkosi uJesu enginikele i-date, futhi singithethelele ngingakakhulumi ngisho nababa uNsibande ngoba ngangingakakhulumi nawe baba. Ngaqonda ukuthi iNkosi sengithethelelwe ngingakavumi, kodwa bengivumile phansi. Ngakhululeka from lapho. Kwafika isuku lapho ngivuma khona kuwe, ngase ngithethelelwe vele. iNkosi singambulela ukuthi ngithethelelwe. So nje ngifisa ukudlulisa lobo bufakazi, ukuqinisa abazalwane ukuthi ngampela siyinikezwanga i-date ubaba uNsibande. iNkosi uJesu usuke uzowenza i-appointment neNkosi uJesu uqobo lwayo. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya lezwi, ngiyabingelela entabeni kaJehova, ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngiyabingelela abazalwane bonke egameni elihle lomfeli wethu uJesu. Baba, ngizoletha iphupho eselihlabeni no-2 weeks noma 3 weeks ngiliphuphile, sengilivusiswa ukuthi ngizwa umama lo kade echaza ukuthi wabona isilo ngenxa yomama ongafuni abantu bavume. Ngaphupha engazuthi ngiyabuzwa ngezono zami, engathi ziyabalwa zonke, ziyabalwa. Engazuthi kube khona izwi futhi elithi enena, hawu lesiyana usibhalile nje sona. Bese ngiyasho ngithi ngisibhalile, ngithi bese futhi ngiyazivuma futhi khona lapho ngibuzwa ngazo. Engathi ngiyazivuma zonke, ngiyazivuma. Ngithi ngempela mina ngikwenzile. Engathi ngisho njalo ngithi mina konke lokho ngikwenzile, ngiyivume nje impela, ngiyivume zonke. Ngaze ngempela ngafika ngisho ebandleni enkonzweni. Kwathi seyisikhathi sobufakazi ngahamba ngaya phambili ngawutshela abazalwane ukuthi hayibo, nginephupho engiliphuphile kanje, ngivume izono kanje, ngididekile, ngiyazi lento ade yenzeka. So nje baba ngisho kona ukuthi impela kuliqiniso, impela iNkosi uJesu iyona ekubekile ukuthi ukhulume kanje uthi asiyibhale izono. Ngiyambonga kakhulu uJesu, ngiyambonga kakhulu. Uncamisile waseHammersdale. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngawo wonke umusa asenzela wona. uJesu Kristu inkosi, amen. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela baba nomama entabeni endla Jehova, kuyabonelelwa nasekhaya lezwi. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukubonga uNkulunkulu baba, ngiphakamisa amandla eNkosi uJesu ngokuvuma izono nangokubhabhadiswa, ukuthi-ke le ndlela ubaba asinikeze yona before i-Passover ukuthi sivume ngayo izono, and then ngase sengiyabhabhadiswa egameni likaJesu. Makudlula lapho, makudlula iPhasika, sengifika la ekhaya ngibona umbono mangilele, ngiphupha ngisentabeni endla Jehova, kuyabonelelwa endlini yesonto. Engathi nje sehla senyuka nabazalwane la endlini, siqoqa imithwalo yethu, umuntu nomuntu umi eduze kwemithwalo yakhe, ulindele ukuthi vele makuphuma inkonzo yanamhlanje siyahlukana siye emakhaya. Engathi-ke mina sengidukelwe imithwalo yami, ngibheke isuitcase ngilibone elifana nalo, hayi ngithola ukuthi akusilona elami leli. Makudlula lapho ngigcine ngibuza komunye umfundisi wakwenye ibranch, ngithi mina yazi nginyamalalelwe isikhwama sami esimnyama nebag yami, handbag yami emnyama. Wayesethi hayi uzoreporta kumphathi. Wadlula naye umfundisi loyo waya ekamereni akusho ukuthi ababelele kulona beshintshela kulona. Ngabona umzalwane esinaye la ebrantshini baba, emi naye eduze kwemithwalo yakhe
engayithwele but imsurroundile, elindile naye. uJesu Kristu uyinkosi. Kuthe kusenjalo ngilokhu ngicinga ngingayibona imithwalo yami, ngavele angangaba nandaba nje futhi ngoba nginokwazi ukuthi ayikho into engalahleka la entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, angangaba nankinga nemithwalo yami enyamalele. Mangiphaphama ngikhuleka ngilokhu ngidamane ngizindla ngalo mbono iy'nsukwini iy'qhubeka, ebese kuyacaca enhlizweni yami ukuthi umthwalo wezono zami unyamalele. Kwaze kwavuka umhlabeleli othi sengawulahlele eCalvary umthwalo wezono zami, wanyamalala umthwalo wezono zami. Ngiyabonga baba kakhulu. Ngithanda nje ukuqinisekisa abazalwane bonke ukuthi le ndlela yasekhaya lezwi yokuvunywa kwezono iyasebenza. uJesu Kristu inkosi, mina ngibone kimi umthwalo wezono zami unyamalele. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi. Bingelela ubaba nomama ekhaya lezi abazalwane bonke entabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa, imisebenzi yomkhuleko iyaqhubeka iyenzeka egameni likaJesu. Izolo nje kwenzeke nje into nami ngisale ngiyibuza ukuthi kodwa Nkosi yami, kade sikhala kangaka kanti uNkulunkulu yena uyalalela ebese yasenzela. Ngihlala ney'ngane zosisi bami, ikhona-ke na7 years nayo ngihlala nayo, nayo siyakhuleka nayo. Imali yengane-ke uma ifika le grant, usisi wami uyeyithathe nje yonke, abike iy'nkinga zakhe, athi usafuna umsebenzi, abike ayithathe yonke. Inhliziyo yami ithi ibe nokuthi kodwa Nkosi yami le ngane imela nje lokhu kudla okudliwa thina singabantu abadala, ayitholi nje izinto nayo zobungane. Kuthe nje singazelele sezwa ubaba wengane esethi kunemali ayifakile eyi-500 rand. Hayi, ngambabaza kakhulu uNkulunkulu ngoba ingane kunezinto ebishoda ngazo, nami bengenayo amandla okuthi ngifinyelele kuzo, kodwa ngambona uNkulunkulu esenza isimanga ngawo nje lo mkhuleko, ngoba ngithe nje Nkosi, kulungile imali yengane akayithathe, engazi ukuthi thina la endlini senze njani, kodwa kulungile akayithathe. Wena Nkosi uyazi. Hawu, sakhuleka umkhuleko wethu ntambama wokulala baseRoma, yafika imali yengane. Sho ukuthi uNkulunkulu nje ngiyambona ezenza izinto phakathi kwekhaya. uJesu Kristu eyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngicela ukubingelela ubaba umpostoli nomama Zibande. Ngiyabingelela igama elihle lenkosi yethu uJesu Kristu. Ngithi uJesu Kristu inkosi, nabazalwane bonke ngiyababingelela. Baba, ngicela ukuletha nabo ubufakazi. Ngizobonga kakhulu uNkulunkulu ngamandla akhe. Ngibonga inkonzo yangephasika baba eyenzekile, lapho uNkulunkulu angibonisa amandla akhe amakhulu, lapho umama umpostoli wenza inkonzo ngamahubo, amahubo 42 wacala verse 1 kuya verse 4, lapho khona athi asithulule konke okusikhathazayo, sikuthululele kuNkulunkulu. Baba, ngithi mangiguca phansi lapho sizokhuleka sonke, ngithi nje mangiguca nami kwakunalezi zinto ey'ntathu engangizokhala ngazo kuNkulunkulu. Sithe uma siguca lapho, ngabona lezi zinto ey'ntathu, ngabona nje uNkulunkulu ethikha. Number 1 wathikha, number 2 wathikha, number 3. Baba, ngambonga kakhulu uNkulunkulu, ngamdumisa. Ngithi baba, ngiyabonga uNkulunkulu wafezekisa
ukulangazela kwami okuhle. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngamandla akhe. Ngiyambona empilweni yami ubekile irula, zonke izinto zihamba ngolayini. Ngiyabonga kakhulu amandla uNkulunkulu Baba. Ngibonga nangenkonzo yaseBergville ngathi mangilalele Baba. Ngabona amandla uNkulunkulu kakhulu. Lapho so ukhulekela lo wayecela umkhuleko egula uNkulunkulu ongcwele. Ngabona amandla uNkulunkulu Baba enseka kimi. Kwakubuhlungu la ngemuva kusukela emahlombe. Ubuhlungu nje ngikhathala. Kodwa emva kwalowo mkhuleko ngazizwa sengilula sengikhululekile kakhulu. Ngiyambonga uNkulunkulu ngomsa wakhe nangothando lwakhe. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu uyinkosi. Siyambonga kuNkulunkulu kakhulu ngokuthi ube ingxenye yenkonzo. Abanye abaningi balahlekelwa yilokho. Iba ingxenye yenkonzo noma uyilalele ku WhatsApp maguqwa uguqwe ube ingxenye ngomqondo ngenhliziyo wena wonke kube umzimba kuphela ngoba usuku ungekho kuleyo nkonzo. Noma ngabe uyibuka ku YouTube iba ingxenye yaleyo nkonzo maguqwe okwenziwayo ukwenze lokho kuyokwenza uphile. Ingakho inkosi uJesu ithi ukukholwa kwakho kukusindisile, hamba ungabe usona. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyaxolisa Baba, bengifisa ukuletha ubufakazi uNkulunkulu into asenzele yona Baba. Last week kuleli viki leli umoya ongcwele nje bengizwe emoyeni wami engazuthi nje nginosizi. Lokhu ngithandaza nokulalela ama-VN abazalwane kungisizile kakhulu. Kwathi nje ngoLwesibili ngikhuleka nje ngisemsebenzini nje kube kunephimbo nje belokhu lithi angikhuleke ngivale ukufa. Mangisakhuleka ngiqeda nje ukukhuleka bese ngithi angifonele umndeni wami ukuthi ukuthi unjani. Mangiba-check-a ngizwe ukuthi ubhuti wami kuthiwa usengene engozini yemoto, kodwa uNkulunkulu waphakamisa isandla. Wavinjwa nje isihlahla ngoba cishe yaphoseka ebhulohweni. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngalokho Baba. Ngifuna nje ukuletha lobo bufakazi lobo. Ngiyabonga kakhulu Baba. Bese okunye Baba bengifisa ukucela, bengifisa Baba ukubhukha usuku lokuvuma izono. Nokuthi uBaba okunye ebengifisa ukuthi angikhulekise kukho, bengifisa ukuthi angikhulekise endabeni yokungabathola abantwana emshadweni wami. Unyaka wesi-4 ngezwe ukuthi kuyangicindezela ukungabathola abantwana. Kungiphathana kabi, ngibuza nje imibuzo eminingi ukuthi engabe uNkulunkulu konakelephi. Ngakho bengifisa nanokuvuma izolo uma kukhona la ngiphambuke khona. Nkosi uJesu ingithethelele. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen Baba. Ngiyabonga. uJesu Kristu inkosi. Igama lami ngiwuZiningi ngwakaNqayi, ngingumama. Ngijoyinile la ekhaya lezwi kanti futhi branchini yase-Willowfontein ngihlanganelene nabazalwane bakhona ngazinikela ngonyaka odlule. Kusho ukuthi benginenkinga ngingenayo i-smartphone. So nje sengumzalwane ngaphansi kwebandla lakho, bengicela ukuthi ukubhabhadiswa ngithole ne-date yokuvuma izono. uJesu ngiyamthanda. Ngathola isimanga sevangeli mangifika la entabeni endlu kaJehova kubekwe iqiniso lodwa ngazinikela.
Ngiyabonga kakhulu ukuthola ivangeli eliphilayo kulesi sikhathi. uNkulunkulu akubusise. Siyakheka, siyafundiseka. Ngoba bese silitholile ivangeli eminyakeni engaphambili. Kodwa sizingathi masilithola manje ngenxa yokungena la ekhaya lezi silalele zonke iy'nsuku. Sifundiswa silulekwa ngezwi lenkosi nangemiqathango yokuhamba ngokungcwele endleleni. Ngiyabonga kakhulu. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kubaba, ubaba umpostoli. uJesu Kristu uyinkosi, ngiyabingelela nakuma egameni likaJesu Kristu. Ngizocela baba ukuxolisa ngokuthula, nobufakazi sebubuningi kakhulu, ubufakazi enginabo kodwa kungadluliseki. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa owangenzela wona ukuthi kufinyelele usuku lwami lokuvuma ngomusa wakhe egameni likaJesu. Ngizombonga nje uNkulunkulu ngokuthula egameni likaJesu. uNkulunkulu angiphe kona esiphephweni bengidlula kusona. uNkulunkulu ngimbone engenelele egameni likaJesu, engenzela nje umusa. Nginokuthula nje, nginokuthula bekuthi masidlula esiphephweni esidlula kuso ekhayeni lami, beke kuthuleke kungabikho umuntu okhulumisa omunye, liphele isonto kungabikho umuntu okhulumisa omunye, kodwa sisindisiwe singabantwana bakaNkulunkulu. Kodwa ngathi ukungena ekhaya lezwi egameni likaJesu, ukungena entabeni yendlu kaJehova, ngisindisiwe kanjalo. uNkulunkulu wangenzela ukuthula, wangipha ukuthula mina uqobo, wangipha ukuzixolela ukuze ngixole egameni likaJesu. Ngibonga umusa nje wakho uNkulunkulu kukho konke. Angazi ngingayisani kuye. Uthando, imfudumalo bese ingasekho, seyiphelile. uNkulunkulu wasenzela kona ukuhleka, ukuncuma, injabulo nje yemfudumalo yekhaya uNkulunkulu asenzele yona. Ngifuna ukumnikeza udumo, ngithi udumo lonke lumfanele uNkulunkulu, asikwazi ukulithatha. ngoJesu Kristu oyinkosi. Ngisho izingane ziyazi ukuthi uJesu Kristu uyinkosi. Siyavuka ekuseni ngo-5 bathi belungisa sibe sesikhulekile. Bayazi omunye ubegula engaphili, iy'ngane nje ey'ncengencenge, ukungaphili kwakhe, ube umuntu oba nezinhlungu emzimbeni, akhishwe yisisu, evuka ebusuku, ukugula nje singakuqondi. Kodwa ngenxa yokuthi useyazi ukuthi umama uthi ithini, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Esikoleni yisho njalo. uNkulunkulu emuhle ubagcinile ngegama elithi uJesu Kristu uyinkosi. Kuningi baba ubufakazi enginabo engisazobudlulisa ngisho nangomsebenzi, nangebhizinisi engilenzayo. Kukhona izinto eziningi esengizishintshile ezingahambisani nabantu, kodwa ngenxa yokuthi uNkulunkulu akazifuni ngazijika. Futhi uNkulunkulu ngiyambona engithwala, engivulela iminyango lapho ebengithi ngeke ivuleke ngoba bengiphila egameni likaJesu. Ngaloko uNkulunkulu angakufuni. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukuxolisa kakhulu baba ngokuhlala isikhathi eside nobufakazi. uJesu Kristu uyinkosi. Ngicela ukufakaza ngokubhala izono, ngokuvuma izono, ubhala izwi ubaba esifundisile. Nginobufakazi ngokuhlela umndeni. Ngicela ukuchaza lokhu kafutshane bazalwane, ngobufakazi bami kubulele khona lana. Ngike ndahlela umndeni before. Ngithe sengisekhaya lizwi ndeva ukuthi ukuhlela umndeni kuyisono. Ngakhathazeka kakhulu bazalwane ngoba nginayo iluphu kum. Bazalwane ngithola abantwana nge-operation. So kuthe lo wesi-3 bazalwane kwamele ngivale ngoba angisakwazi ukuthola owesine nge-operation. Umthetho otsho kanjalo. So bazalwane bandenza i-operation, kulo mntwana wokugcina kwamele bangivala, azange bakwazi ukungivala, azange bawabona ama-tubes, bathi bacela ngisebenzise iluphu ngoba abakwazanga ukungivala. Uthe-ke sengisekhaya lezwi ngacela i-date yokubhukha. Ngabhukha, ngathola i-date. Ngithe mangizoqala ukubhala ngacela uNkulunkulu angisize ukuthi ngiqale ukubhala. Ngathatha umkhosi we-3 days. Uthe ngosuku lwesibini ngisemkhosini ngaqala ngabhala. Ngalolo nalosu suku lokuqala ukubhala abazalwane ngaba nephupha. Ngiphupha angathi ngaya ngasese ngiyokhipha amanzi. Ngivuke
ngisebenzisa ibhakede ngikhipha amanzi, mangiqeda ukukhipha amanzi ngibe ne-feeling eyokuthi angathi ningasula. Mangithi ngiyasula ngibuye neluphu, ngibe nokujabula kakhulu emoyeni wami, ngithi hawu Nkosi uJesu, ubonile uba kungcono uyikhiphe wena ngokunokwakho. Ngithe ngisajabulile kanjalo embonweni bese ngithi mina Nkosi ngicela undivale wena ngokunokwakho. Waphela liphela iphupha kanjalo. So bazalwane, uJesu Kristu uyinkosi. Nanoba sekunezimo ezenza ukuthi sihlele umndeni, noba sekunezimo ezenza ukuthi sivale, nguye kuphela inkosi uJesu enegunya lokusivala, ngoba nanoba babenivalele ama-cubes kusasekukuhlela umndeni. So bazalwane, asibhukhi noba kunsibande, sibhukha nenkosi uJesu yona yodwa. uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela lawo Apostle Dr. Nsibande, Mama Nsibande, entabeni kaJehova kuyabonelela eKhalezi nawo wonke ama-branch angaphansi kwabo ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Nginobufakazi nami ngalesi sivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi. Ngivuke ngizoya emsebenzini, ngavuka ngiphantshelwe isondo ngokuthi run flat, ngokungayitshela ukuthi hayi ngizothi mangifika edrobheni ngilifuthe bese ngidlule emsebenzini. Endleleni ngiyalizwa isondo, umsindo wesondo ukuthi ume kanjani, ukhala kanjani. Bese ngisahamba nje ushintsha umsindo. Uma ushintsha umsindo bese ngishaya uvalo kakhulu. Uma lungishaya uvalo ngase ngizwa ukuthi nje akungena umuntu oshaya uvalo. Bese ngithatha umkhuleko base Roma 10:9 ngabeke ifoni ethangeni ngathandaza. Ngithe ngisalandela ngemuva ngikhuleka kwaqhamuka umuntu ogijimayo khona la emgwaqeni ngisephakathi nendlela nje ebheke edrobheni engathi uyangimisa. So bese ngimphakamisela isithupha ngokuthi ngangibhizi ngikhuleka ngilandela umkhuleko ngendlela efanele ngiwenze ngayo. So bese uthi mawuphela bese ngithatha ifoni ngithatha ifoni ngiyicisha, ngase ngibuka ey'bukweni ngithi ake ngibheke amanye amasondo angemuva. Mangibheka amasondo angemuva, hawu ngathi isondo la ngemuva lifuna ukuphuma, sengibona liyajika libuyela ngaphakathi, lijike libuyele ngaphakathi, kanti wona amasondo ajikayo. Bese ngimisa imoto eceleni ngoba ngakade sengifonelile ekhaya ukuthi yazi khona into engisola ukuthi izokwenzeka. Hayi bese mbafole ekhaya ukuthi ngicela bengithumelele ama-spares amasondo emoto. Ngivele ngingaphumi. Hayi lufike usizo, malifika usizo ngingakabheki mina. Malifika usizo ngifika isondo lisalwe ibhawuda elilodwa, wonke lamanye amabhawuda asephumile. So nje ngathi ngiqeda umkhuleko base Roma 10:9 kwanje kwanento ethi nje angibheke ngemuva. Ingalesikhathi engabona ngaso ukuthi madoda cishe konakala ngoba kwangawulimala mina kuphinde kulimale nemoto. Isivumo nje lesi siyasisebenzela kakhulu, siyambonga uNkulunkulu owasiphakamisela naso isivumo. Siyabonga kakhulu nokufundiswa ekhaya lezi nasentabeni kaJehova labonelela. Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Baba, ngiyabingelela egameni lenkosi yethu Jesu Kristu. Ngiyaxolisa nje ukuthi ngilethe lokhu engibona ngazuthi kubufakazi, angizange ngize ngibulethe ngenxa yokuthi-ke kwakusakusha kimi, ngisanda kungena nasekhaya lezwi nezinto ziziningi nomqondo wami-ke ngiyacabanga ukuthi uba uslow kahle kahle. So-ke ngiyambonga-ke kakhulu uNkulunkulu ngabazalwane asebefakazile, nami ngize ngivukele ukuthi konje nami ngake ngazivuma izona ukuyenzakalani. Ngazivuma-ke Baba ngendlela engazivuma ngayo nangokuphuthuma kwakuphuthuma ngalesiya sikhathi. Into engiyikhumbulayo ukuthi saba nengxoxo nawe ngoba kwakuphuthuma. Kwathi-ke emva kokuba nengxoxo kuzofanele ngikunikeze, ngisho ukuthi ngicela ungiphe Baba i-date yokuvuma izono ngoba wawusunginikile eyokubhabhadiswa.
ngase ngiyalala-ke. Uma ngilala ngavele ngaphupha engathi ngisentabeni egqumeni nje eliphakeme. Uma ngisegqumeni ngabona iphepha nje limhlophe, lalimhlophe nje pa, kungekho lingenabala ndawo. Ngalicosha, uma ngilicosha leli phepha libhalwe iy'namba kusukela phezulu kwayogcina kunamba 9. Oh, ngimangale nje ukuthi yebo, enhlizweni yami ngiyabona ukuthi elami leli phepha, kodwa libhalwe iy'namba kuphela. Kwenzakalani? Bese ngiyaphaphama ekuseni mangivuka, ngikhumbule ukuthi konje ngisende imeseji kubaba ngilindele ukuthi iphendulwe. Mangithi ngiyobheka efonini sekuphenduliwe, nganikezwa i-date yangomhla ka-9 January. Vele kwakuJanuwari kuleyo nyanga sisemkhosini. Hawu, bese kuxhumana nephupho ngithi kusho ukuthi lezi namba ezingididile ukuthi ezani, kwenzakalani, ngicabanga izinto ey'ningi ngalezi namba. Bese kusho ukuthi i-date unamba 9 enyangeni, 9 January. Mase ngiyabona ukuthi kwambuleka ukuthi ayi, ubaba kusho ukuthi lento yokubhukha nema-date asinikeza wona awasuki kuyena, ngoba ngathi mangilala ngathi hayi, ubaba yini indaba athi uzophinda anginikeze i-date ngoba yonke into ikuyena, unegunya lonke, konke kuphambi kwakhe, ngabe unginikeze manje. Kodwa mase kwenzeka kanje ngabona ukuthi hayi cha, akusuki kuye, nema-date nazo zonke lezi zinto azisuki kuJesu Kristu. Jesu Kristu inkosi baba. Jesu Kristu inkosi baba wami. Jesu Kristu inkosi baba. Ngiyathemba baba nigcinekile. Hayi nathi baba inkosi sigcinile. Baba ngilale ubufakazi ngihlangabezana nawo le voice note ubaba achaza khona ukuvuma izono. La khona baba esho khona ukuthi yena uNkulunkulu umupha amandla okuthetheleni umuntu izono kusukela azalwa kuze kube manje. Ngiyasho ngithi ayingeke abakiyeke baba, yazi abakiyeke, angazi ababonini ukuthi uhamba noNkulunkulu ophilayo. Laba abamelene nawe abakulisayo hhayi abakiyeke baba. Inkosi Jesu ikugibele, akukwazi ukwenzeka kanje. Hayi Nkosi Jesu siyabonga, siyayibonga Nkosi Jesu ukuthi baba isivusele wena. Ngiyajabula, yazi emoyeni wami ngijabule. Siyambonga uNkulunkulu baba. Nginakho futhi enhlizweni yami ukuthi hayi abakiyeke baba, abakiyeke, yazi abavele nje bakiyeke. Siyabonga baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kaBamsibande, ngibingelele ubaba, ngibingelele nomama, ngibingelele ekhaya lezwi abazalwane bonke. Baba nginofakazi lana ngangikade ngigcine ngikhulumile lana, sakhuluma ukuthi ake ngingene emkhosini ngizwe nami ukuthi uNkulunkulu uthini. Ngibonge nje kakhulu ufakaze. Benginenkinga lana baba yokudla inhlabathi, ngiyivukela ngisho ebusuku nango-12, kodwa ngithe ensukwini kuba bengingena emkhosini ensukwini lezi ethi ngizwe 3 days, ngingene Monday ngaphuma namhlanje. Kepha ngithena ngingenile ebusuku kuzosakuba izolo, ngibona ngathi embonweni ngathi ngibona kuqhamuka umuntu othi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ubeka inhlabathi eduze kwami. Ngasho nami uthe emveni kwalokho nangivuka ekuseni ngithi ngiyayidla, kwavela yafuna ukubuya yonke. Ngiyabonga baba, uJesu Kristu inkosi. Kanti ngithe ngomsombuluko nangithi ngiyalela ebusuku ngibone kuqhamuka umuntu engathi uyangiprophosa, ngathi ungifaka i-ring, and then emveni kwalokho unginikeza ifoni, and lo muntu lona angimazi ukuthi wakuphi. Ngadideka nje baba, kepha ngibonge nje iy'nshumayelo baba oyishumayelayo ukuthi ziyangakha. Ngibonge nevesi wangipha baba lapho Isaiah 41 bathi khona ungesabi and ngiba nesibindi, ngiyawezwa amandla ayabuya akhona. Ngiyabonga baba, uNkulunkulu angisize
ngihlale enkosini, ngigcine yonke imiyalo yakhe. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabonga baba. uJesu Kristu uyinkosi. Ngibingelela ubaba umfostoli nomama Sebande. Ikhaya lezwi entabeni lethu Jehova kuyabonelela. Ngicela ukuthola ubufakazi ngokuvuma izono. Izono ngisho ibusiso zayivala izibusiso zingazingezi kuwe. Kwathi kade ngivuma izono. Ngalelo langa kusihlwa ngafaka omunye umzalwane esasikhona naye kuleli abantu angikulo. Wathi cela bangimnikeze i-account number yami. Kodwa ufuna ungiphe okuncane. Nempela ngamnika wangifakela u-1200 kade ngivume izono. Ngingayicelanga ibusiso evala izono. Impela uvumiso kubalulekile ngoba kusiza ezintweni eziningi. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kuwe baba Apostoli, ngibingelele kuwe futhi umama Apostoli. Ngibuye futhi ngixolise baba ukuletha bobufakazi lobo ngasona lesikhathi lesi. Ngiyaxolisa kakhulu baba. Ngingaba nombono baba, iphupho engiliphuphayo kungaba ngathi ubaba ophakathi kweground ene makase groundini khona izindlu nje azikho kude simaduze nje yabonena ungathi amanyoka uzindlu zakhona. So ubaba uyamemezela ubaba lapha uyafundisa ubaba uthi kanti ningilwiselane kanti yini kangaka ningilwisa kanje ngokuba konke ngokufundiswayo iloko ngokwambulela uNkulunkulu ukuthi ngikufundise. Angifundiswa okwami kanti why nilwa nami? Why nilwa nalo lesisho lesi sithi uJesu Kristu inkosi? Ngoba silotshiwe seBhayibhelini ene uNkulunkulu kumele adunyiswe, kumele akhuthamelwe, abongwe. Nilwelani nami njengoba ubaba afundisa kanje kulezi ndlu lezi kuphuma abantu njengoba basondela labantu laba ngibona ngathi abafundisi ngoba bagcokile nje amasuti nje bahloniphekile nje njengabafundisi bagcoka yabona bayasondela baningi nje bayaphuma kulezi ndlu lezi ezimaduze lapha yabona. Lokhu umemezele baba ukuthi ningilwiselani na, ningilwiselani nize nithumelana abazalwane ukuthi beze bazogcekana nami. Ukhulume nje baba lapha ungisondele. Mangisondele uthi kimi Pawulos anginifundisi izwi na elilotshiweyo na eBhayibhelini. Ngingakuphenduli mina baba and uza kimi ugcwele kodwa but uza kimi uzomala phambi kwami la yasho ebusweni ukuthi kanti anginifundisi yini na okulotshiwe nithi. Ngingakuphenduli baba bese umemezela uthi nina nonke aningizwayo anivumayo izani nivume izono zenu nigucelane nginibekeze izandla nginithandazele bese ngiyavuka. Uyilo le phupho lelami baba ngiyaxolisa ukuthi ngililethe ngasona lesikhathi mhlambe ngiliphuphe boma last month early. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngokukhulu ukuthobeka ngiyabingelela entabeni yendlu kaJehova, ngiyabonelelwa, ngibingelela ikhaya lezwi, ngibingelela ubaba umpostoli nomama egameni lenkosi ethu uJesu Kristu. Umama uNkwanyana lo bazalwane Richards Bay entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bazalwane ngizoletha ubufakazi ngokuvunywa kwezono. Sithe masifika entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Safica umgcotshwa kaNkulunkulu baba umpostoli efundisa ngokuvunywa kwezono. Sithe sisamangele kanjalo silalela ukuvunywa kwezono. Salithatha leli thuba sabhukha ngomusa kaNkulunkulu sathola idate
sase siyayivuma izono ngoba izwi lisho kahle ukuthi ziwudonga olwenza ukuthi imikhuleko yethu ithiywe uNkulunkulu angayiphenduli. Ngoba besibuza ukuthi kade sikholwa kodwa sikhuleka sifasta senza konke kodwa impendulo ingabonakali. Sibuza ukuthi kanti uNkulunkulu kwenziwa njani ukuze uNkulunkulu akuphendule na? So sithe masithola lezi zifundiso sathi singabe sisabuza kabili asibhukhe sivume izono. Sifuna ukumbona uNkulunkulu, sifuna ukulibona izwi likaNkulunkulu lifezeka ey'mpilweni zethu njengokusho kwalo. Impela bazalwane kwenzekile. Emuva nje kokuvunywa kwezono ngiye ngaguqa ngakhuleka, just a simple prayer. Ngathi Baba, isiliva negolide lingelakho. Baba ngicela imali. Ngasho nje just that prayer, ukukhuluma nje umntwana ecela nje kubaba wakhe ngathi baba ngicela imali. Ngalo lelo langa ngisho kanjalo ngafonela usisi wami. Wathi usisi awuchecke kwi-account khona engikuphose khona. Mengichecka kwi-account ngempela ikhona imali usisi ayifakile khona. Angibukanga mina-ke bazalwane usisi efake imali kodwa ngabuka uNkulunkulu econfirma izimfundiso zomgcotshwa wakhe umpostoli mesifundisa ngokuvunywa kwezono ukuthi once wayivuma liyadilika udonga ukwazi ukuyiyela uNkulunkulu ucele noma ngabe yini akwenzele bazalwane. Agcinanga-ke lapho umntwana wami obefunda ese-tertiary ufeyile singakafika entabeni endlu kaJehova, ufeyile umntwana waze wabuya weza ekhaya edangele phela amandla emangele ngoba uyatadisha ngendlela eyisimanga, uyi-hard worker mase kuziwa ekutadisheni. Wafeyila umntwana. Uthe masifika entabeni yendlu kaJehova ngamtshela ngathi yonke-ke into ozoyenza kusukela manje njengoba sesingenile entabeni yendlu kaJehova sithi uJesu Kristu inkosi, sikhuleka abaseRoma 10 verse 9 sideclare njalo ukuthi uJesu Kristu inkosi. Phezu kwama-exercise akho uyadeclare, kwi-exam room uyadeclare, impilo yakho yonke izoba lapho kuleyo declaration. Kulokho-ke bazalwane umntwana uphase ngendlela emangalisayo. Iyamangaza lento ukuthi umntwana engafeyila aza abuye tertiary eze ekhaya azohlala unyaka wonke engafundi ngoba kungenzeki. Kodwa nje ngesivumo nje sithi uJesu Kristu inkosi, umntwana aphase futhi kumangaleka ukuthi kanti kwenzakale ini. Bazalwane izinto lezo uNkulunkulu aqalise ukuzenza emva kokuthi sivume izono singabantwana bakaNkulunkulu. Impela uNkulunkulu uthembekile, impela izono ziyavunywa. Asivumeni izono bantwana bakaNkulunkulu, asivumeni izono bangcwele. Sizolibona izwi likaNkulunkulu lifezeke empilweni zethu. Siyambonga uNkulunkulu ngomgcotshwa ambekile phambi kwethu baba umpostoli nomama umpostoli uJesu Kristu inkosi. Amen. Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Bingelela ubaba nomama, ngibingelela abazalwane ekhaya lezwi, ngibingelela abazalwane entabeni yendlu kaJehova yabonelelwa. Nje nginobufakazi ngokuvunywa kwezono. Ngithe nje ngihamba endleleni kwakunesono esasingilimaza kakhulu endleleni yami ekuhambeni. Sasingilimaza ngale ndlela yokuthi ngangihlale ngikhala la emahlombe, ngase ngivuvukele futhi nengqondo yayisithanda ukuhamba. uNkulunkulu-ke emuhle, ngathi nje ngihamba nje endleleni ngahlangabezana negroup yekhaya lezwi. Ngathi mangiyifunda ngezikhuluma ngezono ukuthi ziyavunywa, ngase ngiyajabula ngathi hawu Nkosi ngiyabonga. Ngasuka lapho kangithi emabandleni vese izono ayivunywa bengikhonza vese.
ayivunywa izono. Ngabe ngangena egruphini ngithe uma ngingena nje into yokuqala engayenzayo ngabhukha. Uma ngiqeda ukubhukha nje ngahlale ezonweni ngaye ngiyivuma ngikhala njengoba ngangibese ngikhala ngangilimele nje enhlizweni yami. Kodwa uNkulunkulu-ke muhle wangisiza ngakwazi ukuthi ngiyibhale ngokukholwa. Ngakholelwa ukuthi njengoba ngiyibhala nje uNkulunkulu Baba uyabona, ubona ekujuleni kwenhliziyo yami ukuthi ngiyivuma ngeqiniso. Ngiyivumile nje wasuka umthwalo ngisekutheni nje uma ngabe uyibhale ngeqiniso uNkulunkulu uyawususa umthwalo. Ubaba ngivumelana nobaba ekutheni izono vese zivunywa uNkulunkulu ayivunywa kubaba uNsibane. uNkulunkulu wangisiza ngilindele usuku lami ngokukholwa nje manje. Konke nje okunye hhayi akukho ngizwa ngijabule nginokujabula okukhulu enhlizweni yami. Nje ngiyajabula nomunye ngiyamtshela ukuthi izono uma usuyivumile uyakuza ukukhululeka. uNkulunkulu Baba wangisiza ngahamba endleleni yami sengingasasindwa kwamanje nje ngilindele usuku lami ngokujabula, akukho okunye engikulindele. Ngiyabonga kakhulu. Ibona ubufakazi enginabo nje ukuthi ngizokujabula enhlizweni yami ngilindele usuku ngokujabula okukhulu. Ngiyajabula. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela kuBaba impostoli, Baba Sibanze, ngibingelele kuMake Sibanze, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngithi uJesu Kristu uyinkosi. Nebufakazi mayelana nebufakazi bekuVumaTono. Neminyaka lemibili ngingenile egruphini. Ngathi-ke nangingena egruphini ngangede ngayinaka inkonzo yekuVumaTono nje ngayithalalisela. Kwathi ngisaqhubeka ngilalela tinkonzo leto babe bekasithumelela tona nawungena egruphini. Ngase ngiyabona ukuthi kusho ukuthi nami la bengenda sono. Ngabe sengiyabhala ngacela lisuku anginika babe. Ngathi ngibhalile ngathi ibhala tona. Uma na usacala utibhala nje kube tinengi usakhumbula tibe tinengi. Ngathi nangilala ngalelo langa kwafika nje usangiphakamise isandla. Ngasiphakamisa isandla ngathi ngiyamthanza Jesu. Ngabona lifu nje lelimhlophe litaliqonze kimi lathi bha. Kwafika engcondweni yami ukuthi uyangimukela Jesu. Ngathi nangilala ngakhanza ngihlabela ingoma lethi izono zami zisusiwe, izono zami zisusiwe, ngajabula. Bengihlabela leyo ngoma ngijabulile le ephusheni. Ngayihlabela le ngoma ngaze ngaphaphama selokhu ngiyihlabela nale njabulo noma sengiphapheme ngachubeka ngayihlabela le ngoma emalanga. Nginale njabulo le ngayiva ngalela langa selokhu ngicale ukubhala kuVumaTono. uJesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi, Jesu Kristu uyinkosi. Jesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela kubaba benomama, ngibingelela ekhaya lezwi, ngibingelela entabeni yendlu kaJehova. Uyabonelelwa uJesu Kristu inkosi. Baba ngiletha ubufakazi lana. Ngizombonga kakhulu uNkulunkulu, ngizomdubisa ngemisebenzi yakhe emihle asenzela yona usuku nosuku la ekhaya lezwi. Ngeke ngathola ithuba baba lokuvuma izono before iPhasika. Ngathola nethuba lokuthi ngibhabhadiswe. Ngizomdumisa kakhulu uNkulunkulu. Engithanda ukuveza kakhulu baba ngale nkathi ngivuma izono. Kunento uNkulunkulu ayambula athi angiyisho ngangayibhalele phansi. Kanenkathi ngivuma izono eyimaqondana iy'ngane zethu. Baba ngale nkathi uNkulunkulu eyambula
ngasisho isitori njengoba senjalo. Ngithanda ukusho baba ukuthi kusukela lapho ubaba anikeza umkhuleko, wayikhulekela naleyo nto engayisho, ngoba lento wayimaqondana ukuthi njalo uma singena emkhosini usathane mhlawumbe kube khona usuku la azohlasela khona iy'ngane zivuke ebusuku zimemeze, kube khona mhlampe izinto ezibonayo thina esingaziboni. Sasinqoba-ke ngomkhuleko, kakhulu sisebenzisa umkhuleko wokunqoba noma uMeyi 18 noma Roma 10:9. uNkulunkulu ngiyamdumisa kakhulu baba, ngingasho nje ukuthi ngingomunye nami engangithi ngabhabhadiswa la ngangikhonza khona, kepha umehluko engiwubonayo since ngangena emanzini ngavuma izono zami, mkhulu uNkulunkulu umehluko awenzile empilweni yami. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu, zinkulu izinto uNkulunkulu angenzela zona baba, nokuthi nala bengisahluleka khona nje ngibona nje konke nje kuhamba kahle. Manje ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngekhaya lezwi, ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu baba ukuthi uyasifundisa njalo ekhaya lezwi. Ziningi nje izinto esizifundayo ukuthi uNkulunkulu wethu ngempela uthembekile uma nathi sithembekile kuyena. Ngiletha udumo kakhulu kuNkulunkulu ukuthi kusukela lapho nje ngabe singena emkhosini, ngoba ngemva kwalokho sangena emkhosini wa-10 days, iy'ngane azange sakwenza lokho. Ngiyamdumisa kakhulu uNkulunkulu ngithi Jesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela ekhaya kwaNsibande, ubaba nomama, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa, nasekhaya lezwi ngesivumo sethu esithi uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukudlulisa nje ukubonga uNkulunkulu ongikhululile ngenxa yokuba sentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Bengiboshiwe, bengiphilisa okwesiboshwa. Umuntu ongenayo kuleli khaya uyabuzwa ukuthi uyaphi, uzofunani. Khona nabe benqunyela ukuthi mabeke bangena nje bazobulawa. Omunye ukwazi kwatshelwa mina uqobo ngathi cha, mina ngeke ngize ngixoshe umuntu ngoba mina ngingakaze ngixoshwe umuntu. Ngahlala kuNkulunkulu wangelekelela, ngikhululiwe manje. Sengiyakhululeka nabezayo sebekhona abakhululekayo ngoba abanye bese kunzima. Ngisho umndeni imbala kuthiwe anobatshela ukuthi bangayi ukuyocela phela into lapha ekhaya, bangakhohlwa ukuthi kukithi lapho. Bengiphilisa okwesiboshwa engingazi nami ukuthi bengizokhululwa ubani na bengekho kuleli gama ebelingisiza, ngoba bese ngaphila ngalo noma kubingelelwana nje akukho kunye. Ngivele ngithi uJesu Kristu inkosi, bese ngiqhubeka lokho okwenzakalayo ngathula, ngathi ngizodla izwi, ngenze izwi, ngilandele isifundiso uNkulunkulu asifundise ngaso. Kulezi insuku-ke kuye kwavele wayicabanela nacabanela nabo kugijima iphoyisa, kugijima nama-social worker, uyafunwa lapha khona. Nama ngimazi ukuthi uphakavalelisanga, kodwa nje-ke ngizizwa ngikhululekile ngoba bengingasazi nami ukuthi kanti ngempela impilo yami iyisima kanjani. Ngimbonga kakhulu uNkulunkulu wezimangaliso. Ngomgqibelo abantwana bebeye edolobheni nase bebuya, kwavele kwaqhamuka inkomo etekisini abakuyo. Bathi iteksi vele yaphakama yaya phezulu, umfana wakhala wabamba ikhanda uDriver. Bathi kuJesu Kristu inkosi, yabuyela itekisi yahlala yabuyela endaweni yayo. Bahamba-ke kwenzeka konke, kwabizwa namaphoyisa kodwa akulimalanga muntu. Ngakho ngithi nje uJesu Kristu inkosi, ngiyambonga uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngiyabingelela baba, ngiyabingelela nomama.
Ngibingelela ibandla lonke ekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova. Kuyabonelelwa ngesivumo sethu esinamandla esithi uJesu Kristu uyinkosi. Baba, inhliziyo yami ikhathazeke kakhulu ngalaba bantu abamelene ngendlela esivuma ngayo izono nangendlela esilinda ngayo. Ibuhlungu kakhulu inhliziyo yami. Kuyavuka nje enhliziyweni yami ukuthi if wenza umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu afuna ngayo, akuze ngababikho abantu abangamelani nawe. Are ngisacabanga nje ukuthi noNehemiya evusa iy'ngange zaseJerusalema kwakunabantu abamvukelayo. Ngisho inkosi yethu uJesu Kristu uqobo esahamba la emhlabeni lithi izwi lakhe khona babemqaphela ukuthi wenzani. Shuthi nawe baba bakuqaphela ukuthi wenzani. Kodwa-ke yenza lokhu uNkulunkulu athi kwenze ngale ndlela uNkulunkulu athi kwenze ngayo. Nginezwi nje baba lokuqinisa ukuthi phambili lilapha ku-Isaiah 41 yivesi elika-11 lithi baba, bheka bonke abafutheleka wena bayakuba namahloni bajabhe, abamelene nawe bayakuba njengento engelutho babhubhe, ngoba bamelene nawe, bamelene nenkosi uJesu uqobo lwayo. Phambili baba ngendlela uNkulunkulu akwenzisa ngayo izulu thina sibona lisithande ngendlela eyisimanga. uNkulunkulu ngawe siyambonga kakhulu. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu uyinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ke a dumedisha ka leina le matla la Morena Jesu Kristu wa Nazareta. Ngiyabingelela Apostle Zibande. Ngicela ukuletha ubufakazi ukuthi uNkulunkulu othembekile, futhi ngiyabonga ngemfundiso of the word of God la ekhaya izwi. Kusukela last year besinenkinga yamanzi. Amanzi beyakhona in the community kodwa kwami beyangafiki nomakhelwane lo aconnecte kimi. Mina lo ngiconnecte kuye yena amanzi bekaphuma kuye, bese mina kwami abekaphuma kancane futhi singakhona ukuthi siwadonse siwafake ngaphakathi kwejojo. Bese si-acceptile ukuthi vele hayi sinenkinga yamanzi. Manje ngiyambonga uNkulunkulu ngoba since April mid-April azange sithenge amanzi. Ngelinye ilanga ngizikhe ngiyezwa amanzi angena kuJojo ngathi hayi ngathi lamanzi akekho, hayi thina sinenkinga yamanzi. Ngingakholwa kahle. Manje last week Friday ngithe mangibuye late ngiyawezwa ayangena futhi le Jojo seyiza phezulu, ifika phezulu. Manje ngiyabona ukuthi kusho ukuthi vele inkinga le yamanzi iphelile. Ngiyambonga uNkulunkulu kakhulu ukuthi manje sizothola amanzi for free, asisazobhadala njengoba siwathenga, ngoba sometimes uthola ukuthi amanzi asiphelele and then futhi imali nayo ayikho. Kodwa ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu uthembekile. Ngiyabonga ukuthi uNkulunkulu wangifaka ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu futhi uJehova Jesus Christ ukuthi ngayithola idate yokuvuma izono ngo-2031. Ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi ngizoyilinda leyo date leyo. Ngiyambonga Jehova, ngiyambonga kakhulu ngemfundiso zezwi. Ngiyabonga kakhulu in the name of Jesus Christ. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba. Baba sizobonga umkhuleko inkosi ethu uJesu Kristu asipha wona ngalolu suku njengoba ku May 18 sathola umkhuleko wango May 18. Abanye bethu abawufica usukhona ekhaya lezwi, wayiguqula impilo yethu, wasisiza ukuba silwe impini, wasithwala. Abanye wabaphulukisa, wabanikeza ithemba. Abanye siyawulalela, asiphezi ngenxa yomusa uNkulunkulu asenzela
wona ngalo mkhuleko. Siyabonga kakhulu baba. Bengithi asikhumbuzane ukuthi izinto ey'ncane kanje zibalulekile ukuthi siyikhumbule. uMeyi 18 umkhuleko obaluleke kakhulu ekhaya lethu nasentabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Siyabonga kakhulu baba, siyabonga. Sithi uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela baba ekhaya lezwi entabeni endlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngifisa nje nami ukudlulisa ubufakazi ngokubhala izono usalindele usuku. Kunesikhathi la bengisalindele khona usuku lwami lokuvuma izono. Kunephupho elalingihlupha kakhulu. Ngihlale ngiphupha nginomntwana, kwenye inkathi ngiphuphe lo mntwana ngimbelethile noma ngimncelisa. Kodwa nganede ngabhala phansi, uNkulunkulu esengikhumbuzile ukuthi kungani ngiphupha leli phupho. Ngabhala phansi, kwaphela ngalelo langa ngibhalile ukuthi ngiphuphe nginengane noma ngincelisa ingane noma ngiyibelethile. Ngezwa kushaya umoya, ngezwa kuphela ngisho nokwakade ngiba novalo nokuba novalo. Nganede nje ngabhala phansi, ngingakasivumi, ngisabhale phansi. Kwaphela, ngangaphinde ngiliphuphe nasenhlizweni yami. Kwaphela nje ukuthi konje nginenkinga yephupho ngoba lase lingiphethe kabi kangangokuthi ngase nginenhliziyo ebuhlungu. Izinto nje ezazenzeka uma sekusibhalile isono kuyaphela, uzizwe ukhululekile. Kube ngazathi ususivumile kanti usibhale phansi usalindele i-date. Okuwubufakazi ukuthi ngampela wasibhala nje phansi uyathethelelwa. Wasibhala nje phansi uyathethelelwa. Uma kukhona into owayenza, uma uke wayibhala phansi, siyathethelelwa. Uthi ufika nje elokhuzeni ekutheni usivume, vele uNkulunkulu usesesulile. Okuwubufakazi-ke ukuthi vele i-date osuke unayo, akunayo i-date nobaba uNsibande, kodwa une-date noNkulunkulu uqobo. uJesu Kristu inkosi. Kuyaphilisa ukubhala phansi izono. uNkulunkulu nje uyakusiza ungakayivumi. uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu inkosi. Bonge, bonge, bonge ekuseni, bonge nasemini, bonge, bonge, lize lishoni langa, bonge uJesu, bonge, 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 bonge ekuseni, bonge nasemini, bonge, bonge, lize lishoni langa. Praise Him, praise Him, praise Him in the morning, praise Him in the midday, praise Him, praise Him, praise Him, praise Him till the sun goes down. uJesu Kristu uyinkosi. Amen. Ngithathe ethuba ndibulise kuwe Baba uSibande noMama uSibande, ndibuyelise entabeni kaJehova kuyabonelelwa, ndibulise ikhaya lezwi.
and uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uYesu Kristu inkosi. Mandixolise kakhulu Baba uNtsibande ngokwenza i-VN egqithileyo kwi-3 minutes. Ndiyaxolisa tata kakhulu, ndiyaxolisa. Ndizisa ubungqina ngamaRoma 10. AmaRoma 10 andisebenzele kakhulu kumntana wam ona-9 years oyiboy. Wahlaselwa yifiva nge-4 Monday. Yaba wese yamqala ebusuku ngecawe, etshisa engava pilisi neepilisi ePanado apha endlini ezingamagaqa. Wayethi xa ndimpha wona vele abe wesi, indixake ke ngoku le nto xa kulapha, etshisa ebhuda, enembudane. Ndisoyika. Kwenzeka ekuseni ke ngoku uba ngatya uyakhupha, akuhlali kutya. Ndathi masihambise ekliniki, ikliniki kude apha, sisezilalini, kude nasesitophini. Wathi mama ndiphelelwa ngamandla. Nami ndimbona uphelelwa ngamandla, kunzima uba ahlambe, ndifuna ahlambe abe fresh. Kodwa saqhubeka noNkosi uJesu, saqhubeka namaRoma 10, saqhubeka sathandaza. Kwenzeka kwadlula ummelwane siya edolophini. Zange ifike engqondweni yam ndimnikele imali, ndimnike imali ndandiphathele iyeza edolophini elefiva. Zange ifike loo nto, kodwa ndayicinga emini ndamfowunela uba mandiphathele iyeza lefiva. Xa ifika leyithi wathi ulilibele, wathi umeza ndililibele. Yhu, kwabuhlungu kum Baba uNtsibane, kwabuhlungu kakhulu. Kodwa ndaphinda ndehla ndathembela kumaRoma 10 njengoba ndithembele kuwe. Ndaqhubeka nomaRoma 10, sithandaza, masithandaza nomntana, masithandaza. Kukubi, ndisoyika. Ngemhlasela le nto kuthiwa kumhlasela. Ndandisoyika, ndifuna uxoka ingathi ungenzeka nantoni na embi kuye. Kodwa tata salala kunjalo. Phaa ebusuku njalo mna ndimana ndimkroba qho. Ubunjani, ubushushu nje betshisa kakhulu. Ngoo-4:03 wahla wabuphola. Ekuseni waphila umntanam, ephilile. Ethe ephilile, andakholwa kodwa ndikholwa. Kodwa umaRoma 10 anamandla. Ndathi kandijongile, heyi, ibingeyodwanga mani le fiva, ibingekho yodwa. Wandinceda amaRoma 10, wandinceda Baba uNtsibane. Ndiyambulela uThixo ngawe, ndimbulela kakhulu, kakhulu. Baba uNtsibane, zininzi gqithi izinto eziyekileyo, ezimbi apha endlini ukwenzeka. Bekukho into ezininzi ezifana ezenzekayo, kodwa ngokuqhubeka ndimamela yona yonke le mihla, ukhona umahluko, ukhaphukhaphu kwalapha kum emzimbeni. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, ayinkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Baba, ngiyabingelela ekhaya lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa ngesivumo sethu sithi uJesu Kristu inkosi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu ngakho konke okuhle angenzela khona. Ngiyambonga nje, ngiyamdumisa kakhulu. Izwi lakhe kwiHubo 23 lithi uJehova ngumalusi wami, ngeke ngize ngiswele. Izolo bekuyiSunday, ngiyangaphuma enkonzweni, ngathi ngaqeda-ke ebengikwenzayo uma ngiphuma enkonzweni, ngase ngihamba nge-mall eseduzane. Ngangiyongena-ke, bengizongena nje esitolo, bekhona engikucoshayo okuncane, ngaphuma. Ngase ngingena nje kwesinye isitolo, ngahlala, ngabeka isikhwama sami phansi etafuleni. Inqola ngibambile la, ngibekile naye la eduzane. Mangiqeda, ngaqeda ngaphuma. Sasala isikhwama etafuleni, kukhona omunye engimfice ehleli. Ngahamba ngangena kweseduzane, ngathatha ebengikuthatha, ngahamba ngayo ema-parking emotweni, ngafike ngapakisha impahla. Mase ngiqedile, sengithi ngiyabuya, sengiyihambisile inqola, sengithi ngiyabuya, hayibo, isikhwama asikho. Ngithi ngiyasibheka ngesibheke ebhuthini, isikhwama asikho. Sinesikhwama, iphesi phakathi, amakhadi onke, yonke into. Bekunemali futhi ye-transport ebengiyidrowile.
konke nje kugcwele lapha, ifoni, router, nje zonke izinto. Hayibo, ngingaze ngazi ukuthi kwenzakaleni-ke manje, kodwa futhi ngingabi nalo uvalo. Ngihambe uma ngithi ngiyangena, ngiyaphindela, ngisacabanga ukuthi konje ngizothi ngisishiyephi. Before nje ngingene, kwambuleka ukuthi hhayi usishiye lapha, usigcine usibeke nje lapha, kade uhleli lapha. Uma ngingena nje ngiqonde straight la sengibuleleke khona ukuthi ngishiye khona. Uma ngithi ngiyangena, intombazane ithi, hawe mama, ngibonile ukuthi isikhwama usishiyile, ngithe ngithi ngiyaphuthuma ngiyakulandela, hawu ngangakuthola. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu, ngithi uJesu Kristu uyinkosi ukuthi njengalusi. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. Ngicela ukubingelela ubaba Mtsibane noma Mtsibane nomndeni. Ngibingelele entabeni kaJehova kuyabonelelwa, ngiphinde ngibingelele ekhaya lezwi. Ngiqale ukungena ekhaya lezwi ngo-August last year. Umoya oyingcwele ulokhu eshilo ukuthi ngingumntwana ongabongi. Ngizobonga izinkonzo engizithola nsuku zonke, namazwi angakhayo nangiqwashisayo. Mkhulu umsebenzi owenzayo baba umpostoli. Awuphumuli, baba uNkulunkulu aqinise akuvikele. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi. uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabingelela ekhayeni lezwi, entabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngiyabingelela ubaba umpostoli, ngiyabingelela umama umpostoli, nabazalwane bonke ngesivumo esithi uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Ngiyabonga baba ukuthola ithuba lokuba ngilethe ubufakazi, ukuba ngibonga uNkulunkulu ngezifundiso baba osipha zona, izifundiso eziyiqiniso, okuzifundiso ezisakhayo, izifundiso ezisiqondisayo, izifundiso nje ezimenza umuntu ukuthi aphile. Ngiyathoba kakhulu, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu. Inhliziyo yami iyamphakamisa uNkulunkulu baba ngawe. Awusilethele wena nje usitshela baba izinto ey'nkulu uNkulunkulu azibekile kuwe, ngoba uhlala usho njalo ukuthi wena wavuna ukugetshelwa uNkulunkulu. Baba siyabonga, uNkulunkulu usebenza ngawe ukuba usineze indlela eyekhaya ezulwini, angabikho umuntu ozosilandulela ukuthi akezwanga. Eyi, ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu enhlizweni yami. Ngibonga angiphezi uNkulunkulu nami angenzela khona empilweni yami ngokulalela. Ukuthula kwakungekho kimi, kodwa nginokuthula ngendlela emangalisayo, lokhu kuthula okungachazeki. Hey, ngiyamphakamisa, ngiyamdumisa uNkulunkulu baba ngawe, ukuthi siyambonga uNkulunkulu wasenzela umusa ngawe baba, ukuba nje usondle, usivula amehlo, ukuba sihambe endleleni sinokuqonda nanokwazi. Hey, ngiyawubonga umkhuleko abaseRoma 10 verse 9. Hey, uNkulunkulu muhle kakhulu. Naleli gama lokuba usithi uJesu Kristu uyinkosi, sivumo sithi uJesu Kristu uyinkosi ngendlela esinamandla ngakhona. Hey, ngiyambonga uNkulunkulu, ngibonga ngiphezi baba. Ngithi nje uNkulunkulu asigcinele wena, asifihlele wena, uyasondla, uyasiqondisa ngezwi likaNkulunkulu. Akakugcina uNkulunkulu asifihle kanye nomndeni wakho, awukhusele. Isiphaka sami sudumo kuNkulunkulu, nezibongo ukuthi zingezakhe, ubukhulu nobukhosi bungobakhe. Hayi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi, uJesu Kristu uyinkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi, Jesu Kristu inkosi. Ngiyabingelela babe egameni likaJesu, ngibingelele endzabeni, ngibingelele ekhaya lezwi, ngibingelele bonke abazalwane labakhona egameni likaJesu. Nami ngiyambonga uNkulunkulu
nakuleli langa lalamuhla ngilethe nje ubufakazi bekubonga emandla ekuvuma sono kubhala kunemandla uNkulunkulu ngimangalisile sisabhala kuseyifamily lapho sifike sesibhala sonke nababa ekhaya uNkulunkulu nje wangimangalisa ngembanami lebekafunza khashane nathi impilo ingekho wafisa lapho sekathi uyayekela sikolwa uyabuya nakabuya nje uNkulunkulu wathinza lomunye sihlobo sami wangipha nje imali lengazange ngayiphiwa ngumuntu wagijima ngabuyela esikolweni lesinye ngafaka umbanami wangena wafunza ngaphandle kwenkinga ngaphandle kwekuhambe ngikhalela abantu ngiyambonga uNkulunkulu ngiyawabonga emandla ekuvuma tono kuthi nangempela liyadilika lolibonza lolumela mkhathisini wami naNkulunkulu ngenxa yetono. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ekhaya lezwi. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu kungena khona. Ngicala kubona emandla uNkulunkulu empilweni yami. Ngiyambonga kakhulu uNkulunkulu egameni lika Jesu Kristu. Jesu Kristu inkosi. Amen. uJesu Kristu inkosi baba, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi baba. Ngiyabingelela kubaba nomama nasekhaya lezwi nasentabeni yendlu kaJehova kuyabonelelwa. Ngibonga uNkulunkulu nje ekuseni ukuthi ngiyamthanda. Kuyavuka nje ukuthi nami ngathula nje ubufakazi bokuthi uNkulunkulu wakho baba Nsibande uyaphila. uNkulunkulu wakho baba Nsibande uyadleka. uNkulunkulu wakho baba Nsibande owawunayo emhlanganweni wakhe nawe nobabili nendodana yakhe nomoya ingcwele nobuthathu bakhe wayekhona wawukhona nawe usenawe namanje baba. Ngithi zothi ekuseni kukho konke okwenzakalayo kodwa qhubeka. Kumnandi baba ekhaya lezwi Monday to Sunday siyafunda siyaphiwa amandla siyakhuthazwa siyafundiswa. Ngingazi ukuthi sengakwazi ukuzela ukudla ngihlale ekuzeleni ukudla engatshelwanga muntu o 3 days o 5 days o 10 days o 7 days o 14 days o 21 days. Kodwa ngokufika kwakho baba usifundisile ukuthi uyazela ukudla and uyasikhulekela. Ungacabangi ngisho ukuthi ukudla kumnandi kanjani. Suke umphekela abantwana ngipheke nje abantwana uphekela abantwana badle bathi kumnandi. Ungazange utest ungazange wenze lutho. uNkulunkulu wakho baba Nsibande usenzele umusa wasifundisa ukuyela thina ezulwini siyoyicelela manginenkinga ngihlala phansi ngikhuleke. Bengikhuleka nje ensukwini ngikhulekela baba Nsibande lokhu kuhlasela kwami. Awazi baba Nsibande indlela engimnandi ngayo enhlizweni endlela engimnandi ngayo enhlizweni ngazi ukuthi angaze ngihlaselwe. Uthi wena baba xa kwayini mawuhlaselwa ngoba uNkulunkulu usuke nawe. uNkulunkulu usuka azi. Manje baba usifundisile ngathi ngizwe inhliziyo ibuhlungu ngashona emkhosini bazalwane ngavele ngasizakala. Namhlanje kuvuka izinto ngavele ngashona emkhosini ngihlale ngishona emkhosini makuvuka izinto kuvele kwenzeka izinto. Manje ngiyambonga uNkulunkulu baba Nsibande. Hlala baba okwakho nje baba Nsibande ukuthi wazi ukuthi wena uphosinate and iqhubeka baba ungayisi phezulu iphose ifake nje ekujuleni inetho iphosayo yokuvuma izono neyokuhlukana nesono nokudiliza udonga. Ngicela uqhubeke baba uyisho bazongena abantu abafuna ukuvuma izono bazophuma abantu abangafuni ukuvuma izono baba. Okwakho nje ukuthi uNkulunkulu uzoyikhiphela yena enethi nabantu bakhe. Jesu uzoyikhiphela yena abantu bakhe abantwana bakhe bazosala abantu baphoswe emlilweni ngoba usuku lomlilo luyeza. uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu inkosi, uJesu Kristu.